Kalindi iring yakho ilapha elokena ngithi. Ilapho. Nayo futhi ungayidayisa. Kumele ngikutshele kangaki wena, ha? Noma singaba negolide lingakanani, silincibikalise, silidayise, okungelethe lithi thina, angeke sikhona ukukhokha sonke isikweletu sasalunge. Yazi bengicabanga. Ilalela. Sithola umkhwanyana ocebile uAJ yangithi. Ngilalelisiseke, Khuluma naye umcela imali. Phela sesenze okuningi ngabi senzela ulila. Kufanele nje okungenani sizuzwa okuthile nathi emcebeni wakhe. Kalindi awunamahloni emva kokusho lokho. Simkhulisile ulila ngakho ke manje sekuzofanele ngimtshele ukuthi abuyise. Kungani kumele singayiceli? Ha? Ngitshele phela khuluma. Akusisi isibopho sabazali ukuthi banakekele abantwana babo impilo yabo yonke. Bese ke abantwana mabekhula. Bona yini umsebenzi wabo, Manje behlala nje begoqa izandla. Kalindi, angemisele ngokuqophisana nawe. Sithathe thina le mali ngakho kuzomela sikhokhe. Ngisho ngathiwa kwenzakalana uAJ noLila kumele bathole ngalokho. Yilokho nje inkinga yakho. Ukuyithola kwakho uyazi? Ngenxa yalokho ukuyithola kwakho nekhanda liqinile. Ufuna uRivati wami ayoshada nalo yasala unkhongasile. Uyaqonda kodwa lokho kushoyo uyazizwa ukuthi thini? Uhlezi ufuna ukunikela ngenjabulo endodakazi yethu ngoba wenzela lenenye ngoRivati wami. Uyazizwa kodwa ukuthi uthini? Ubaba onjani wena ngempela? Kalindi ngubaba wakhe. Lokukhathazeka okuzwayo ngoRivati lokhu nami ngikuzwayo ngaye. Ngiyazama kodwa. Kalindi, unkosikazi ngiyadinga ukuthi ungeseke. Ngiyacela ungakhulumi ngale ndlela. Ngenxa kalila ngoba nini ngizubuhlungu mina. Sana swanta kusamele manje uzubuhlungu. Kahle kumele ukuthi sibatshengise ukuthi thina singobani. Uqonda ukuthini? Saru. Ngenkathi ulile exosha ushweta lapha, ngazizwa ngalendlela ngozizwa ngayo. Ngeke nendaba ukuthi ucasukile kwabanye abantu kodwa mina nginayo. Lokho kusho ukuthi kungani sila. Sengiyakhona ukuthi sekuyisikhathi sokuthi thina somathathu sihlangane. Kumele sitshengise uAJ noDurga ukuthi sowobani. Uma ngabe imiqondo yethu ihlangene, thina somathathu ayikho into engasihlula. Futhi noma ngabe ake kwenzakalani? Angeke inhlobo sisenza lokho uDurga noAJ abathasikwenze. Kusukela manje izinto sesizozenzela ngendlela yethu. Niqinisile yazi. Eqaleni bengizitshela ukuthi uDurga umuntu onomoya omuhle. Kuzo futhi uzongena eqembini lethu. Kodwa manje buka. Futhi akena ndaba nje nathi. Ngakho ke nama ngisibona isizathu sokuthi sibe nendaba naye. Viraj no Pramod ake nitshele bonke abantu ukuthi kungani nesibizele lapha. Yebo gogo, ubaba kafikela kuqala mase siyakhuluma ke. Sengikhona. Ufuna ukuthini? Baba, besicela ukuqala ibhizinisi lethu lana. Baba, sesikusebenzela iminyaka eminingi manje. Manje sizizwe ngathi kungcono sizivulele okwethu nathi. Ngaphandle kwalokho angeke sibe nasi isipiliyoni. AJ, uPramod noViraj bame phambi kwakho ke manje bazama ukuwisa lobukhosi bakho. Kancane ngizokuguqula wonke umuntu oseduze kwakho ukuthi ajikele wena. Abiram Jahagida, yabona lobukhosi ozama ukubakha.
Sekuyisikhathi sokuthi bhidlikeke manje. Baba, ngenkathi ibhizinisi libuyele ezandleni zakho, wakwazi ukwenza izinguquko ngesibindi, walikhulisa futhi laba likhulu kakhulu. Manje nathi sesinesibindi sokuthi siqalo kwethu. Sikwenze ngendlela yethu baba. Viraj, uyazizwa kahle ukuthi uthini wena? Viraj, Pramod. Sesihlale lapha endlini isikhathi eside. Yini manje sishintshile? Yini esifuna ukunikhipha empilweni kaAbiram? Mayima. Ngifuna ukuqonda kahle ukuthi uzama ukuthini. Baba, asenzi lokho ngoba singafuni ukusebenza nawe noma ukukusebenzela. Senza lokho baba ngoba Baba, senza lokho ngoba sifuna ukuyimela ibhizinisi ibe nezinqumo esithathela zona. Kodwa baba lokho ngeke kwenzakala uma sisakusebenzela. Sifuna ukuyiqalela into yethu nathi baba. Baba, ngiyacela usinike imvumo nezibusiso ukuthi siqale ibhizinisi lethu. Ngiyacela. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.